Duze kwami baba uma ngithi baba sikubingelele. Ngibingelele ndoda amadoda, ngibingelele bonke abantu base-South Africa kwiningizimu yethu. UDr. Langalakhe Zwane lo we-12 Men's Group. Yes. Ake sibheke i-12 Men Group. What's the vision behind forming this kind of organization? Is to bring people together. Irrespective of who you are. You can be a Kaizer Chiefs fan, Orlando Pirates, I can name them. But the aim of the 12th Men's Group is to bring the people together, is to make excitement. People must go to the soccer. Sports is so important. Our motto is to make the stadium full into capacity because remember, South Africa, we are always left behind, whereas we have so many people who can do things, who can make miracles. So the 12th group want to bring the children of one man, one woman together because Orlando Pirates is Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs is every club that you can name them because if you look at the players, they exchange, they go where they like, they go where they feel. So we want to put the stadium into capacity. All stadiums, we even introduce to them the mode of transport whereby we have trains, we have buses, we have taxis. The worst part of it, we even extend with the DSTV. Once you join DSTV, you get a special offer from them. And the last one, the conclusion of every human being, is Ndabe funeral. What we do now to our followers, to our supporters, to the people who want to join the 12 Men's Group, they can get an offer, a special offer from Ndabe Funeral Parlor, whereby you can join as little as 60 rands. I don't say it's cheap, but you can join as little as 60 rand. It will depend to you. But Ndabe is part of the 12 Men's Group because he was so excited. He want to bring to the people all what he made from the people. He's one of the business people that he already shocked us because most of our business people, they're running away. They stay where we don't even see them. So this Ndabe feel that in his veins, we are in his blood because even now, he even support us with a lot of things that I can name them. But I don't want to dwell on that one because it comes from his heart. It doesn't show off, but he showed that people are in his nerves. That's the only thing I can say about you guys. Knowing very well which amongst the supporters there's that rival feeling. Kuzoba nzima kangakanani ukubahlanganisa ekamelweni elilodwa bakhulume ngazuli. Kulula. Umuntu ozalwa umuntu wesifazane. Siyamakha. Yabo njenganawe nje mfana, let me make an example ngawe, angifuni ukuphatha abanye abantu. Iza kumina uma usuxakwa yilo muntu okuthiwa umuntu wakho wesifazane, woza kumina buza inkinga kubantu asebedlule kuyona. Umuntu wesifazane akusona isigubhu sezayona esidukozwa nje kuze kusi. Umuntu wesifazane uma usubona ukuthi ucalisalingana, khayela eduzane kwakhe wenzela ukuthi ukwazi ukuphila kamnandi, avoid ijele, avoid nomngcwabo ongenasidingo. But uma kuukuthi uzoqhela eduzane kwethu thina sesiyibonile lena. Akekho umuntu owna omunye umuntu, but wonke umuntu uyamdinga omunye umuntu. Uyoze umthola umuntu ofana la wena ozophila kamnandi nawe. But kulokhu nje kweni bafana bami, ngiyabona namanje nihloko ngisho ukubambingelela abantu besifazane. Umuntu abe business cellphone ahluleke ukubingelela intombi yothi usuka lapho uthi hey wozala akaze kusho kanjalo entombini uyayilandela because amanzi awakaze eze kuwena uma womile wena oyempompini uyophuza amanzi. Mhlawumbe sesivala nje iliphi ungafisa ukugcina ngale ukuthi abantu abafisa mhlawumbe ukujoin i-12 Men Group. Abantu abathandana, abantu abayifundisa ukuthandana. Enye izinto engiyiphawulile la, abantwana bangekho eduzane nabazali babo, the couple, ubaba noma, bathwele kanzima. Ubona la emgaqweni umntwana okhulisa uma engekho ubaba eduze kwakhe,
uba inkinga ngendlela ongakazi ubone ngoba manje ubaba wazi ubalekeleni afika ashiya imbewu yakhe endaweni enhle kade kumnandi ngoba umuntu wesifazana akakazi akhumulisa umuntu wesilisa ibhluko ngenkani uyayikhumulela wena so ngeke uhlulwe umthwalo oqalwe wena singaxabana impela nopartner wami but umntwana akangene lapho akufuneki simfake lapho yabona kuloko esifuna ukwenza la kwi-12 men's group funa abazali bahambe bayobona ama-sports abantwana uma bedlala esikoleni not to say umntwana njalo uzohanjiswa uma wakhe esikoleni engazathi wayimithisa yena ekhona ubaba ngenxa yokuthi jimbona ethi asisabonisani asisaboni ngendlela efanayo sekonakala yonke into umntwana uyamdinga ubaba noma no matter what yeah Sibonge ngesikhathi sakho. bonga mina mfana wababa